Ukungabi nolwazi ngezinto kuyashesha kusenze si reject izinto kanti uthola ukuthi lezo zinto bezizoba usizo empilweni yethu. Ngaso sonke isikhathi ngizwa kahle. So we are saved to save. Yes. Akusithi naye kodwa esisindisa abantu. Yeah. Isikhathi sokuqaphela ke lesi ukuthi bazana nesibizelwe embusweni kaNkuluNkulu. Asibizelwanga kwi-religion. Right. Ngoba i-religion inama set of rules. Seziyoseva enye ipurpose agcina umuntu engaphelelanga kuNkulunkulu ngoba i-intention kaSathane yokudistract umuntu yileyo ukuthi noma ungamkhonza uNkulunkulu kodwa mawungapheleli kuye. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibikelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le channel, la kufinyelela khona futhi nale message esize ngayo namhlanje. Ngithi ngiyabonga nje ukuthi uyichoose le channel ungabusashintsha, ungabusandawo namhlanje usazozwa nje indaba ezimnandi. Mangabe yaqala ukuhlana nale channel ngizothi nje mina azi ukuthi lana nje kukhulunywa ngomuntu kanye noNkulunkulu. Asinakho kunye, asinaye ngidrama, ilokho nje kuphela. That's why ngiye ngithi indaba ezimnandi. Ungasubscribe kanti mangabe ususubscribeile sithi nje you are welcome. Siyabonga nawe ube yiphathi yefamily, ucommente, ulike, ushare, wenze konke okwenzwa yibo bonke abantu. Ngiyanibonga nje kakhulu futhi nginithanda nje ngendlela eyisimanga. Kanti ke nje futhi ngibonge nakuma channel members enikwenzayo. Ngiyabonga kakhulu nabasupportayo nje emaceleni ebakethu uNkulunkulu anenze kahle. Namhlanje ke futhi sinosiswethu ngiyazi ukuthi esimthanda kakhulu ukhona futhi namhlanje siphathele indaba ezimnandi. Usisinompumelelo Mazibuko ubuyile okwaveza niwabonile ama video a previous ekhuluma lapha eveza imfihlakalo zangale nje uNkulunkulu emambulela. I believe namhlanje futhi khona uNkulunkulu amphathise khona. That's why ekhona sisibume. Siyabonga isikhathi sakho kwazi ukuthi uhamba uzofike futhi siyakwamukela. Ngiyabingelela Mr Shabangu ekseni, ngibingelela ababukeli beKota 2 Media. Yes. Sibonga uNkulunkulu ephinde wasenzela elinye ithuba lokuba siphinde sibonane. Yeah. Udumo lonke silinikezela kuye futhi siyathemba ukuthi namhlanje sihlanganisele khona la kuzokwazi ukuthi kuhambe kufinyelele la yena efisa ukuthi kufinyelele khona. Yes. Ngoba konke sikwenzayo asizenzeli thina, senzela udumo lwakhe nanokuthi uma ngabe abantu bazi ngamandla akhe bayakwazi ukuthi babuyiseke basondele ngakuyena ngoba nabo wonke umuntu uyafisa ukuthi abe sendaweni engakwazi ukuthi imsize. Yes. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu elenzile ithuba. Konke kuphunyeleliswa uye ke asizenzeli nesikhathi sokwenzeka kwezinto naso siqhamuka kuyena. Bayiqiniso lelo. Siyabonga kakhulu nje silethe udumo lonke kuye ubaba uNkulunkulu. Before nje ungene kwi message yakho ngina this question nje ngiyazi abantu abaningi banalento leyo ukuthi babe nokuthi since kwavela ngizomusho nje ngoba usevele waduma. Okay. Ubrother Enigma since sekuvele yena nje bathi abantu how kwase kuvela futhi nabaningi abawofakazi manje nabo sebebonile nabo uJesu nabo sebavizitele nabo sekukuningi nje. Kanti this thing ngifuna nje ukuthi iqhamuke ngamazwi akho. Nginayo nampendulo kodwa nje ngithanda ukuthi ngoba ukhona iqhamuke ngamazwi akho. Ngiyazi futhi ukuthi akhona nasezweni ukuyiveza nje into entsha kanti leyo ukuthi ama visitation kaJesu aqhamuke like imibono namaphupho into yamanje kanti why abantu bethi hawo abantu sebeqhamuka ngoba sekukhona ovelile ubani kusha yini? Siyabonga mhlambe nawe nje ngempela uvele ngoba sekuvele yena. Mr Shabangu siyabonga kakhulu. Yebo. Umbuzo omuhle kakhulu. Ngiyacabanga ukuthi ke
uma kwenzeka izinto emhlabeni ngoba phela Yes. sisengabantu abahleli la emhlabeni uma kwenzeka izinto kuye kube khona ngempela imibuzo evukayo kithina njengabantu Yes. ingavuka kubantu abangakholwa ivuke kubantu abakholwayo ngoba phela izinto ezikhulunywayo zivela kuindaweni zonke okusho ukuthi ziba exposed kuwo wonke umuntu kungaba ukholwayo nongakholwa. Yes. Kuliqiniso impela ukuthi lo mbuzo obuzayo uyabuzwa kakhulu kulezi insuku. Uma ngingawuphendula nje mina ngokwami okungasikona futhi okwami sazisiwe ngesikhathi esiyohamba sifinyelele kusona Yes. njengebandla likaNkuluNkulu. Yes. Siyakuthola lokho ukuthi ubaba uyasitshela lapha encwadini kaJoel okuyiyona incwadi futhi nayo ebe ivele ngizokhuluma ngayo namhlanje. Incwadi kaJoel lapha yana uJoel wesibili uverse u28 no29 lapho esazisa khona ukuthi kuyofika lezi khathi ezifana nalezi lapho abantu beyophupha babona imibono uthi uyawuthulula umoya wakhe ngaphezulu kwayo yonke inyama. Futhi kuliqiniso ukuthi ngempela uthululiwe lo moya kuyo yonke inyama kungenzeka futhi ukuthi ize ithulule nakumuntu ongaboni ukuthi uthululiwe lo moya ngenxa yani ngenxa ukuthi mhlambe kuba nalento ukuthi we do not seek him ngempela size simuzwe ngoba uNkulunkulu umzalwane nomzalwane okholwayo owamkela indodana yakhe uJesu Kristu na kanjani umoya kaNkulunkulu ukhona kulowo mzalwane. Ngakho ke uNkulunkulu uyakhuluma naye uyambonisa. It's just that ke uthola ukuthi indlela yethu relationship yethu naye uthola ukuthi mangabe thina singadlali le role yethu ngoba angeke size siqamba manga isalvation imahala siphiwe yona igift through indodana kaNkulunkulu ophilayo. Kodwa ke iphinde ihambe ithi ke manje we must work out our salvation with fear and trembling. Okusho ukuthi kune part umzalwane nomzalwane okufanele ukuthi ayidlale ukwenzela ukuthi le relationship izokwazi ukuthi ke ibe stable ibe futhi active isebenze. So ke mhlambe kungenzeka ukuthi umzalwane uyathuka nje ukuthi kwenzakalani. It's just that mhlambe naye udinga nje ukuactivate ngezinto ezithize hayi indaba zamandla manga seceleni nana cha uactivate nje ngomkhuleko ngezwi likaNkuluNkulu nokumazisa uNkulunkulu ukuthi ngiyafisa yazi nami ukuthi ngikwazi ukuzwa ngikwazi ukuxoxa nawe mhlambe ke ufika ungivakashele ungixoxele izindaba ezithize nani uNkulunkulu mangabe ebona umntwana wakhe ene desire ethize ngaye kungesikho futhi ukuthi iintention yalowo mzalwane yaleyo desire kungeyoku benefita yena lo mzalwane kodwa efuthi ukuthi irelationship yakhe noNkulunkulu ibenefiteke futhi ngoba akupheleli ku relationship yethu noNkulunkulu. Kuhamba kufike kuma relationship ethu nabantu esihlezi nabo ezweni lasemhlabeni. So ke uNkulunkulu uyabheka uthi umntana wami yami yazi naye unako ukufisa ukuzwa lokhu naloku outing vele. So ke akusikho ukuthi ngoba sekuvele mhlambe ubrother abayaqhamuka isikhathi bazwana kuvele kusho ukuthi kuvele kwenzeka ngesikhathi siyalazi lo uNkulunkulu lithi konke ke kunesikhathi sako ngaphansi komthunzi welanga uyasho. So ke ayikho into coincidental lokhu nje akukho coincidental kodwa lokhu izinto ezahlela baningi bazalwane ababona imibono ababa namaphupho nani abanye asazi ngabo uthola ukuthi abanye indaweni lapho bekhona abaseduze nabo bayazazi lezi zinto nani abanye balithola ithuba abanye sizobabona basebaningi kakhulu uNkulunkulu uya equipa uya builder uyalakha ibandla kulesi sikhathi. So ke usebenzisa lezi indlela njengamanje lisitshelile ke okungakho ukuthi ngesikhathi ngiyaye ngihlale ngibuza lo muzi kufanele sizibuze njalo ukuthi sikhathi sini lesi ngoba uma siba nempendulo lo mbuzo sizoyezwini siyobheka ukuthi isikhathi sini lesi bese siyakwazi ukuqondanisa ukuthi njengoba lithizwe kuyofika isikhathi okay sidlula kuleso sikhathi ngibheke ukuthi kwenzakalani around me which leads me to scriptures kaMatthew 26 uverse 41 engacela nje ukuthi sivule kancane verse 41. It like me, watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Amen. Ngiyithanda laphana eqaleni leli verse ngoba liyasichazela ukuthi we must watch and pray.
Yes. alithi nje we must pray ngoba kahle kahle likhona izwi kaNkulunkulu elisho ukuthi kufanele ukuthi sihlale siyabantu abathandazayo ngaphandle kokuma pray without ceasing. Yeah. So lana ke selisho ukuthi njengoba vele siyazi ukuthi we pray without ceasing masiqaphele ke manje ukuthi we watch ngesikhathi sithandaza ngoba ngesinye isikhathi singagcina sithandaza ngokuseceleni or pray amiss thola ukuthi sithandazela into ubaba ishilo wayibeka ukuthi izoba nje uthola ukuthi thina siyathandaza we pray against that ukuthi engathi lesimo singashintsha kube nje kanti angeke sikwazi ukwenza njalo ngoba uthe kunje kufanele. so kubalekile ukuthi in our prayer life as abazalwane we watch. Oh, yes. We watch the times kwenzakalani njengamanje okay lithi izwi kaNkulunkulu kwenzakalani so that siyakwazi ke manje ukusebenzisana kanye naye ubaba ngendlela eyodwa sihambe sonke simultaneously kungabe ukuthi thina sisadonsela le yena usele noma thina sesishone phambili kanti yena useza ngemuva ngakho ngoba sazothi ngasonke isikhathi uyena ohamba phambili olida zonke izinto so kufanele ukuthi sikwazi ukubhekisisa ke manje ukuthi siphi lesikhathi okay fanele sikhuleke kanje fanele senze kanje yini efanele sikhulekele ngalesi sikhathi nani nazo zonke lezo zinto sicala iguidance ke kuyena anyway asikwazi kuvele sithi nje siyazithandazela so ngomoya wakho ingcwele uyakwazi ukuthi asisize ukuthi uma sikhulekela lokhu lesi sikhathi kuba yilokhu uma sikhulekela lokhu kuba yilokhu ngoba uma singenzeki lithi izwi so that we may not enter into temptation ngoba kusho ukuthi ziningi izinto esingalingeka ngazo ke uma singathandazanga uma singabhekanga ngoba sizoshayeka singayiboni ingozi bese siyithola sesingena kuphi ekulingweni so uma sibhekile sakhuleka masiqaphelile sakhuleka lokho kusenza ukuthi noma sesiyongena engozini umoya wakhe uNkulunkulu ngomoya wakhe ingcwele akwazi ukusisiza ukuthi cha mntana ukuze ungayikwazi ukungena kodwa kuyokwenzeka uma senzani we keep watching and praying without ceasing without stopping impela. Okay hayi ngizwa kahle bekukubuza nje lo mbuzo lowo ngiyabona futhi ukuthi uhambisana nemessage already futhi soqalile sawungene kuyona so akunankinga bengibuzela nababukeli ngiyazi ababukeli bamangele khona ababukeli mina lokho kungipha isithombe sokuthi kushuthi kunabantu abangayazi lento yokuthi kunemibono kunamaphupho and manje ba surprised ukuthi kahle kahle kwenzakalani futhi abanye bacabanga ukuthi inkinga nje yase South Africa ababoni bona ukuthi uNkulunkulu uyasebenza bona babona inkinga eSouth Africa futhi uqinisile Mr Shabangu uma kunjalo ngoba uzwa ngezinto ezikhulumekayo ukuthi awu nabo ke labo bantu namanga abo nazo zonke lezi zinto ukungabi nolwazi ngezinto kuyashesha kusenze si reject izinto kanti uthola ukuthi lezo zinto bezizoba usizo empilweni yethu ngaso sonke isikhathi uma sihlangana neinformation entsha ake sithi especially ke mhlambe ke uma sikhuluma nomzalwane okholwayo uma nje uhlanganise bezana neinformation entsha ungaqali uyikhahlele ngenyawo zombili ungakatholi ngempela ukuthi ngabe izwi likaNkulunkulu lithini kulo which is ingqikithi nje yezinto engifisa sixoxe ngazo namhlanje ngoba ngempela njengoba lesi sikhathi sanamhlanje kuqubuka kanjena nomoya uthululiwe ngempela kufanele ukuthi sikwazi ukuthi siyabantwana bakaNkulunkulu abaqaphelayo sazi ukuthi yonke into edila nezinto zikaNkulunkulu kufanele ukuthi siyithole ezwini uma siba nendideko ngezinto sisabathe we search scriptures joba nezwi lisho lithi we must search scriptures daily uma sisearcha kodwa singayitholi leyo nto bantu bakaNkulunkulu kufanele ukuthi sime eqinisweni kaNkulunkulu lokuthi uthe yilona izwi lakhe kuphela eliyo remain after everything else okusho ukuthi ukhombisa ukuthi liyiqiniso kangakanani ukusize siyofika ekuphelelisweni kwezinto ngakho ke uma umzalwane nokudideka nje ngezinto makalalele athi mayiselalelile ashone ezwini nanga umoya ingcwele ngabe ihamba kanjani le ndaba siyakhuleka noma ngabe sihlangabezana naluphi uhlobo lweinformation siyakhuleka umoya ingcwele njengoba ephila kithi i-discernment uyasipha yona siyakwazi ukuqonda ukuthi hayi eyasekhaya uyasitshela futhi uma kungasiya yasekhaya plainly nje asho kahle ukuthi cha akusiyona eyasekhaya sisekuleyo ndawo nje kuvuka ukuthi
masikhumbule ukuthi isitha uma ngabe sizo attacker izinto zikaNkuluNkulu yeah asiqhamuki nento entsha asinventi something new engekho kodwa siqhamuka na level ikhona ngoba vele phela uSathane zonke izinto wazifica zidaliwe Yes. zadalwa kwaseqaleni Yena akadalanga maphakade lutho. ayikho into ayidaliwe so kusho ukuthi konke akusebenzisayo ke manje ukulwisana nalombuso kaNkuluNkulu it's things that are already there they Yes, exist it yes. means usebenzisana izinto zikaNkuluNkulu so uyothatha zona sibonele esikhulu esisitholayo lapho usebenzisa izwi vele bazalwane angeke aqhamuke emnyama enezimpondo ethi njengoba ngiqhamuka nje uyazi ngizondeceive mina nguSathane the adversary isitha se cha uyoqhamuka naye aqhamuke ngezwi likaNkuluNkulu njengoba ayifikela indodana kaNkuluNkulu ophezukonke Oh, ngalesi yasikhathi iqeda ukuphuma emkhulekweni wayo we-prayer and fasting ka 40 days and 40 nights izwi lapho uyalibona ukuthi kwakuyinto okwakunqakiswana ngayo Yeah. uSathane uliphethe uKristu uliphethe That's right, ulizwi vele so ke uSathane uthi uzomqilika ngento ayiyona waseyahluleka okusho ukuthi kufanele sifunde lapha na kuKristu ukuthi azange uKristu afuna ukum-attacker like personally ukulwa naye personally ukuthi hey mina ngiyindodana kaNkuluNkulu alokwekhuluma esho ubukhulu bakhe kodwa waye khomba njalo ubukhulu bukaNkuluNkulu ukuthi kulotshiwe Yes. kulotshiwe yes okuyinto esifundisayo nathi njengabantwana bakaNkuluNkulu ukuthi noma ngabe sihlangabezana nayiphi inhlobo yenkohliso kufanele ukuthi nje sithi kulotshiwe yebo uma ngabe ngempela singakutholi kulotshiwe siyaxolisa ngempela mntana kaNkuluNkulu asikwazi ukukuthatha yes ngoba kusho ukuthi manje sesiqhamuka manje ezinye imfundiso esingazazi ukuthi ziqhamuka phi kanti sitsheliwe futhi ukuthi sikhona isikhathi lesiyofika la kuyoqhamuka khona imfundiso ekungasizona lezi zikaNkuluNkulu so kufanele siqaphele ukuthi singabi nalento yokuthi ukhuluma ukuthi ngoba uma ngenza isibonelo nje izwi ukuze uma lesitshela lapha ukuthi siyobabona kanjani o false prophet false pastors false member zonke lezo zinto lezo yes lithi siyobabona nge10 u false prophet akashumayele elinye izwi ekuyelakhe Yes. kodwa ushumayela lona leli lizwi so kufanele siqapheleke namhlanje nayi noma yipi information eqhamukayo noma uSathane sezosideceive uzoqhamuka ngalo lelizwi kusala ke manje ukuthi lo mzalwane uyahlala ngempela yini ezwini Yeah. unabo udlelwane ngempela noNkulunkulu wakhe lo mzalwane umoya engcwele okuye uactive yini yeah ngoba ikhathi eziningi thosi yabazalwane siyahamba endleleni simthulisa umoya engcwele eish uyahamba kuhambe kufike kwindawo la ethula khona ngempela ngoba usuke sebona ukuthi usabathe uyazama kumzalwane akusebenzeki uyazama kumzalwane akusebenzeki Yeah. agcine ethula ngakho ke lezi khathi zidinga siqaphele ngendlela eyisimanga izimfundiso ziningi kakhulu incwadi kaDaniel iyasitshela ukuthi ke ngalesi sikhathi kuyofika isikhathi sokwanda kolwazi ngakho uNkulunkulu wamtshela ukuthi akayigoqele ya incwadi akusiya lesi sikhathi eyesikhathi esizayo the appointed time esizayo okuyisikhathi esikuso thina namhlanje yebo kodwa uDaniel waxoxelwa ngaso many years ago many years ago so nje siyadinga ukuqaphela abazalwane ukuthi noma sesishilo ngempela ukuthi umoya kaNkuluNkulu uthululiwe masiqapheleke ngoba uSathane naye uyuza the very same time ukuthi naye lo wakhe ube operational yes ngoba phela kasekahle ngokukaSathane yena ufuna ukuba in competition noNkulunkulu whereas uNkulunkulu akakwazi ukuba in competition naye ngoba umdali wezulu nomhlaba yebo so ke siyadinga ukukhuleka bese siya connecta kumoya ongcwele asho ukuthi yebo asho ukuthi cha asho ukuthi yebo and unoma sekunjalo noma futhi sesithi siyabuyisana manje ukuthi engazathi mzalwane lokho kushoyo mhlamba kukho nasezwini nana sikwenze konke lokho ngani ngothando yeah qinisile sikwenze konke lokho ngothando ngoba kwesisikhathi abantu they get deceived bengazi yeah ngoba njengoba usho nje ukuthi uSathane ekaqhamuke nezimpondo and incwadi yeRevelation imchaza njenge-dragon Yebo. ngeke aqhamuke eyinyoka lutho ngaphandle nje kumuntu owambulelwa uNkulunkulu for a certain reason Yes. ukuthi for whatever reason amambulele ngalolo hlobo but nje kubantu ezobadukisa ngeke afike eyinyoka ngeke afike nezimpondo ngeke afike emubi ukuze abantu bezoduka Yep. kumele naye ezenizwe yebo
athi izwi lithi yeah kunjalo ngakho nje isikhathi sani sokuqaphela Yes. so nje into eziningi esithi sivula ngazo izinto eziningi ebevele umoya ongcwele evele beka ukuthi izinto Okay. okufanele ukuba sikhuleke ngazo siyambonga kakhulu Yeah. sikhulume ngazo ngoba akashaya eceleni Yes. uhlale njalo nje yena efuna ukwenza lokho afuna ukwenza Yebo. ngakho kubalekile ukuthi simdedele azenzele so nje uma ngiqhubeka kungaba ukuthi nginalento ngokuyalelwa umoya ongcwele ukuthi masiqaphele kulesi sikhathi ikona nje ikakhulukazi ukuthi masiqaphele masikhumbule inhliziyo kaNkuluNkulu ukuthi iyini noma ingani Yes. masithi inhliziyo sisho ukukhathazeka kwakhe umthwalo wakhe ngomuntu ukuthi uyini Yes. ngoba umthwalo kaNkuluNkulu noma inhliziyo kaNkuluNkulu ngomuntu ukuthi bonke abantu bafinyelele ekulazini iqiniso Yes. bese uma sebelazi iqiniso bese abantu bayasindiswa Oh yes. Nguzwa kahle. uma singakufunda lokho ngiyacela nje ngiyacela namhlanje sizowavula njengathi azoba maningi amavesi osukwini la namhlanje Okay. bengicela sivule lapha yana incwadini kaJohn uJohn 3 verse 16 okuyivesi ke ngisho nomntwana omncane alimemezayo impela Hawu lijwayelekile yebo. kakhulu Okay. Ake silifunde. Ithi for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. amen Amen. siyabonga Yes. so lisobala liyasicacisela ukuthi uNkulunkulu ke walithanda kangaka izwe waziwanikela ngendodana ezelwe nje yodwa Yes. ukuba yilowo nalowo okholwa yiyona angabhubhi kodwa abenjani Abe abenokuphila nokuphila. okuphakade ukusindiswa lokho Yes. nanokuthi ke ukusindiswa mase abantu singakuthathi ngokuthi masichaza sithi ukusindiswa ukuthi ngoba mina angenzi ukuthi so ngisindisiwe ngoba angenzi ukuthi nokuthi Okay. iyini insindiso ukuthi wasindiswa wena ekutheni uyophila impilo yokulahlwa okungunaphakade njengoba lithi uthando lwaNkulunkulu lona luthi uma sikholwa indodana yakhe usinikeza ukuphila okunjani okuphakade Yes. so lena ke eyokuthi manje uma usindisa kuphi ke usindisa kuleya ndlela ukuthi sibheke ekulahlweni okuphakade sitholakale sesisha ingunaphakade ngoba sivele saqhubeka ngentando yethu sangamukela indodana yakhe uJesu Kristu mhlambe sesiyamukelile sangayiyeka ukona saqhubeka sona senza lokhuyana nalokhuyana then ngaleyo ndlela sizithola ke singakwazi ukuescape lokuya kufa okungunaphakade ngoba uma ngabe umuntu nje engasindiswanga ngokukaNkulunkulu ufile lowo muntu ephila ekhona la ezweni lasemhlabeni Yes. kodwa sikuthola nini ukuphila okuphakade noma ukuphila nje sikuthola ukuthi samukele indodana kaNkulunkulu ophezulu konke sisindiswe then sifumane ukuphila okuphakade kodwa futhi okungasho ukuthi uma sesifumane nje lokuphila uma sike sathi nje siyayamukela yaba uLord and Savior bese nje si relaxe sigalophe senze into esiyithandayo siqhubeke nokwenza izinto esizithandayo bese sithi ngaleyo ndlela siyofumana ukuphila okuphakade akusilona iqiniso lelo Oh yes. uhambo lolu it's a daily exercise Yes. la uNkulunkulu esisebenza khona umuntu on a daily basis si work kuthiwani Work in progress. work in progress usuku nosuku Yes. usuku nosuku omunye uzathi mayibeka athi sisindiswa izinsuku zonke ngoba siyaphenduka njalo siyona singanakile singabonanga ukukhuluma ukudlinza nangazo zonke lezo zinto so ke njalo uNkulunkulu uyasisiza ke siphenduke siqhubeke ke sibe yile work in progress Yes. okusho ukuthi le salvation yona
iyasetshenzwa ngoba i-relationship lena between wena noNkulunkulu. Awukwazi ukuthi nje hayi sengayamukela ke indodana yakho, hayi sengihlele ngirelaxile mina manje ke, hayi sengobona ke nje mhla sengilindele lo suku lokuthi nje hayi ngiyekhaya kuphelile. Cha kunjalo. Ngoba futhi nangesikhathi usindiswa uthi ke wena yabo nje ubususindisiwe nje, wena usuzongisiza futhi ukuthi manje siphinde silanda abanye abangasindiswanga. Okusho ukuthi khona le work in progress yansuku zonke kunale misebenzi yenziwayo la embusweni, ngoba kusekhaya lana ishili i-commission uChrist ayishiya nabapostoli ukuthi hambani nenze izizwe zonke abafundi bami. Yes, nguzwa kahle. So we are saved to save. Yes, akusithina kodwa esisindisa abantu, uNkulunkulu osizinda, kodwa thina siba i-connection yokuthi omunye umuntu akwazi naye ukufumana insindiso. Balithole na iqiniso, aziswe naye. Yes, afinyelele kuleli yaqiniso, ngoba asizazeli nje iqiniso. Uma ngikhuluma ngompume nje wayengalazi kwayena iqiniso ngempela, kodwa ngelinye ilanga uNkulunkulu wawenza lowo musa ukuthi waze wafinyelela ke kulazini leli qiniso, waseyasindiswa. Akuphelele ke lapho, usaqhubeka usenze njani, usahamba ngoba uhambo luyaqhubeka. Hey, ngiyayithanda le message ngoba ngempela iwari yami engiyibonayo ukuthi abantu abazilutho ngoNkulunkulu. Mabengazilutho ngoNkulunkulu futhi abamazi. So manje ukuze bamazi abantu kufanele kube nabantu abazokhuluma ngoNkulunkulu. Iyo le ishoyo. And ibaphi labo? Ilabo abamamkelile. Bangahlala nje ba relaxa, basebenza ukusebenzisana this relationship noNkulunkulu. Nguzwa kahle. So nje kufanele sazi ukuthi ke inhliziyo kaNkulunkulu noma umthwalo kaNkulunkulu isoul yomuntu nje. So uma ngabe inhliziyo kaNkulunkulu kuyisoul yomuntu, kusho ukuthi nawe inhliziyo yakho kufanele ikhathaze ngani ngesoul yomunye umuntu. Okusho ukuthi awukwazi ukuhlala ukhululeke nje wena, kufanele kube nalomthwalo ukukhathaze ukuthi Nkosi yami, njengoba ngangisema umnyameni obungaka ngingazi ngawe, nani wangilanda ngomusa. Nkosi yami, baningi obhuti bami, osisi bami, oma wami, abantwana abancane abangaka finyelele kulazini leli qiniso. Ngoba uSathane wenzani yena? Uyaphuphuthekisa kumuntu ongakholwa, phuphuthekise amehlo akhe akamoya nezindlebe zakhe, angazi lutho ngoNkulunkulu, kunalo ka reject izinto zikaNkulunkulu, ngoba uyazi ukuthi uma eke wafinyelela ekulazini leli qiniso uzosindiswa. So ke kufanele kube khona ke labantu laba abazokhuluma lezi ndaba. Bayophenduka kanjani engekho shumayelayo, engekho vangelayo, balidelayo enkosini, engekho prophethayo, engekho ophuphayo, zonke lezo zinto. Hayi cha, zamnandi indaba. Bengishilo ngathi indaba ezimnandi lesi. So ke sibambelela lapho ke enhlizweni kaNkulunkulu. Ngesikhathi sisalande sibambelele lapho enhlizweni kaNkulunkulu, isikhathi sokuqaphela lesi bazalwane, umoya uvusa lokho njengamanje. Isikhathi sokuqaphela ke lesi ukuthi bazalwane sibizelwe embusweni kaNkulunkulu. Asibizelwanga kwi-religion. Right. Ngoba i-religion inama set of rules ekufanele silandele, lezo zinto ezigcina zisenza ngazathi leyo ma rules lawo ayosenza ukuthi sikwazi ukubonana noNkulunkulu wethu ngelinye lamalanga. I-religion was already there when Christ was born. The reason yokuthi uNkulunkulu aze asebenzisa uKristu yingoba wayefuna ukukhipha umuntu kulobo bugqila be-religion. Yokuthi umuntu uyacabanga ukuthi kunezinto yena angazenza ezingcono ezingakwazi ukuthi zimenze abe right with God. Akusinjalo. When we work out our salvation, lokho akusho ukuthi kufanele kube nezinto eziyama set of rules ukuthi nje masigcina lokho, magcine lo, ngagcina na kanjani njawo ngiyawubona umbuso kaNkulunkulu uze uboast ngalo, ngoba ugcina uboast ngalo ukuthi wena ungena usembusweni kaNkulunkulu nje, noma ungena uthola ukuphila okuphakade ngoba wenza u1 no2 no3. Egcini kwenza ukuthi noma ubuwe omunye umzalwane ke yena ongenzi lezi zinto bese ubona ngazathi wena ungcono kunaye. Kodwa sibizelwe emseni we-salvation yamahala eyathengwa ngegazi likaKristu. Yathengwa ngesacrifice uKristu uqobo lwakhe. uNkulunkulu wathi angiabolishe yonke lento ukuze umuntu azoqonda ukuthi ngimthanda kangakanani, ngisacrifice the best. Yebo. Esilidela nathi ekutheni ke
njengoba sithi nathi singabantwana bakaNkulunkulu okusho ukuthi nathi sinomthwalo kaNkulunkulu inhliziyo kaNkulunkulu ngesoul yomuntu okusho ukuthi nathi kufanele siqonde ukuthi there will come a time la kufanele ukuthi sibe nezinto esizenza ezingama sacrifices because singabantwana bala. Yes, injalo qiniso. We are created in God's image okusho ukuthi nathi kufanele si reflect uNkulunkulu ebuNkulunkulwini bakhe. Yebo. Siya sacrifice ke lokho okusilidela mhlambe kuleli ya verse elu Romans 12. Okay. In verse 1 uthi, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service. 2. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So kuthiwa ke lana we offer our bodies as a living sacrifice, holy and acceptable. Yes. Njengalokhu baba usifundisa I highest form of I sacrifice. Usethi ke thina asipresente ke ourselves, our bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to him. Isikwenza kanjani? Iziyaqhubeka ke lapha ku verse 2 bisisitshela ke manje ukuthi we no longer conform. Ngoba kusho ukuthi kunama standards of this world akhona achanela nje umuntu umezelwe ekhulu ukuthi ama standards of this world athi uzohamba ngalolu hlobo, system of this world uzohamba ngalolu hlobo, ukhulu uphile kanjena, kufanele ukuthi ukuthiwani ukopela izinto ezithize ngoba kuze kuthiwa kunama role models kunazo zonke lezi zinto. Thina we only have one role model, who is Christ. Azwake. And uyena umuntu esimlandelayo kukho konke. Yes. Sibuye futhi kulena ukuthi sesikhona isikhathi sokuthululwa kukamoya kaNkuluNkulu enyameni yonke. Kodwa size sibaleke kakhulu kwipoint yokuthi sigcine sikhonza laba bantu okuthululwe kubo umoya. Ngithe mina uthululwe kithina sonke umoya, kodwa khona lama vessels avelayo ke ukuthi akhulume ngalezi zinto enze lokhuyana nalokhuyana ukuthi baba shy away from exalting those vessels. Ngoba kahle kahle yethu role model ubani? uKristu. Yes. So noma kufika isikhathi sokuthi sikhuluma ngalezi zinto kufanele ukuthi sinxusane singabantwana bakaNkuluNkulu ukuthi asikwazi ukugcina sinabantu kuthiwa ama followers kaSisi Nompumelelo. Awuzwaki. Ngoba uma kuba nama followers kaSisi Nompumelelo sesikuyi danger sonke. uSisi Nompumelelo uyi danger, umzalwane lo follow uSisi Nompumelelo ukuyi danger yokuthi senithathe indawo kaNkuluNkulu nayinikezela omunye umuntu. Yeah. Kanjalo futhi nezwi laNkuluNkulu lithi ubusisi umuntu othemba lakhe kuNkuluNkulu kodwa uqalekisiwe loyo themba lakhe lisemntwini. Ngoba uma ngithi uyifollower yami kusho ukuthi uma mina ngibheda okusho ukuthi nakuwe usuyashayeka wena. Nazo zonke lezo kanti uma amehlo ethu fixed ku author and finisher we faith yethu okunguKristu sifollowa yena na kanjani asisoze salahleka, asisoze saduka. Sikhumbule nje ukuthi umzalwane lona uyivessel, umuntu njengawe nje, usenyameni njengawe nje. As much as uNkulunkulu emsebenzisa ukudlulisa ama messages lawo, kodwa ungalinge umthathe umbeke endaweni kaNkuluNkulu. Ilento uNkulunkulu athi asisuke kuyona, we shall have no other gods except yena. Asiyukuzenzela futhi nezithombe ezibaziweyo na mfanekiso nowani ezwe ukuthi ungathatha lesi sihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu akukwazi. Ngakho izinto kufanele sixwayisane ngazo sisahamba namhlanje sewuthulule lo moya ngoba sizozithola siba senkingeni ngempela futhi sithole umbuso kaNkulunkulu uba at loggerheads ngenxa yokuthi sengilandela lo engimuzwa ekhuluma ngenye indlela ehlukile, ekhuluma ngezwi kaNkulunkulu kube ngazathi ushaya lo ngimlandelayo kusuka izimpi ezingekho. Uthi asikubalekele nazonke lawo ma-quarrels afana nalawo nalezo zinto, masikhuleke kuNkulunkulu ophezulu konke noma sibone ukuthi ngathi kuyonakala. Okwethu ukukhuleka bazalwane. Yebo. Kakhulu si avoid ukusheshe sikukhulume kakhulu ekugcineni into singanayo information ngayo. Information yonke siyidingayo siyoyithola kuphi?
ezwini likaNkulunkulu. Yebo. Uma i-information ikhona ezwini likaNkulunkulu ngampela correct, siyaqhubeka baba, siyabonga ukuthi uyasiza, uyasilungisa nalana. Yes. Siyabonga futhi ukuthi uyasiza, uyasilungisa nalana. Yes. Kodwa singakhohlwa futhi ukuthi uNkulunkulu konke into ayenzile uyenze intentional and uyenze ngani? Ingasibalekeli leyo thando. Izingasibalekeli leyo thando ngoba uma isibalekela noma siyikhohlwa uyagcina uNkulunkulu wethu eportrayeka njengoNkulunkulu angazi yes, we serve a God of love. We also serve a God of judgment. Okuyizinto angazange zazifihle, okuyizinto esizaziyo ngaye. Yes. Okuba uNkulunkulu bakhe esibaziyo ngabo. Yebo. At the same time usazisile futhi ukuthi he has not given us any spirit ye-fear. Qiniso lelo. Iqiniso likaNkulunkulu kufanele ukuthi masilizwa liconvicte umuntu wethu ongaphakathi abone ukuthi angihambisi ngokuNkulunkulu, ngiyadinga ukuphenduka lana. That brings irepentance, ikindness kaNkulunkulu leyo, lolo thando lelo oluletha umuntu kuphi to his knees ukuthi awunkosi ngishayisile lana. Wena uNkulunkulu onjena ngibhedile, ngiyaxolisa, ngicela ukubuyisana nawe, ngicela ukulungisa amaphutha ami, ngicela ukwenza lokhu nalokhu. Ukuze ngikwazi ukulungisa, ngicela ungikhanyisele manje ukuthi iyiphi indlela engafanele ngenze ngayo ukuze ngolungisa lezi zimo zami. Yes. Siqaphele kakhulu ngoba izinto esizama futhi ukuqaphelisana ngazo ungagcina sizibona sifola futhi into those traps singanakanga ngoba into ye deceit bazalwane ivele ikhripa nje unganakile, ivele nje unganaki, ibonakala ingathi innocent, ingathi njani, kanti seyingenile iyasishaya. Qiniso. Lithi izwi laNkulunkulu kuHosiya, abantu bami bayabhubha ngenxa nje ukuthi siswele ulwazi. Kodwa lonke lolu lwazi asibuyele kuphi? Ezwini likaNkulunkulu. Yes. Uma kusezwini sishona khona, siyagijima futhi siyalungisa, senza konke. Kodwa futhi uma kungakho ezwini noma singamemeza simi phezulu kwentaba, uma kungekho ezwini kusho ukuthi akuhambisani noKababa. Yes. Okungekho ezwini asikuthathi bazalwane. Hayi, mina ngiyangisho njalo vele ngithi mangabe kungekho ezwini angithathi. Fana nami mangakhuluma into angekho ezwini, hayi umuntu angayithathi. Injalo nje kufanele ukuthi ibe kanjalo Mr. Shabang ukuthi akwazi ukuthi ngoba ukuthi hayi ngiyabona Mr. Shabang phela uNkulunkulu ubhizi uyamsebenzisa izinto enza ukuthi noma yini aseyisho usuza ukuthi hayi kodwa lokho akushoyo. Akusikutholi. Ezwini nje ngisabathi ufune mhlawumbe uzuthi hayi mhlawumbe mina engakaze ngizwe ake ngifuna ufune ungakutholi bese uthi hayi kodwa hayi angeke ayisho into engekho ngoba umele umbuso kaNkulunkulu kanti kuyenzeka. Ngesinye isikhathi isitha siyazenzela into zaso sifune ukusidukisa singasabona. So kungakho ngaso sonke isikhathi kubalekile ukuthi sikhulekisane njalo, sikhathalelane, especially ke uma ngabe kunabantu abathiza abakhuluma ngezindaba zikaNkulunkulu bayawudinga kakhulu umkhuleko ngoba ilaphi isithe esigijima siyoshaya khona. Ukuze kuzokwenzakalani, ukuze labantu kufanele bathole umlayezo bengeyikuthola. Uma ishaye lapha yana kuverse le kufanele idlulise leyo message na kanjani labantu uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ngeverse khona abantu that he wants to reach. So ke usathana thina okay labantu laba bona bakhona kodwa manje inkinga yilo angihambe ngiyoqhofoza lapha. Uma ngiqhofoze lapha yana kuphelileke ngoba angeke bayithole lento baba wabo kade intendele ukuthi bayithole. Ngikuzwa kahle. So we offer ourselves, we sacrifice. Uma sithi i-sacrifice bazalwane ayikaze yaba into emnandi. Uma sacrifice akukuthi nje si-comfortable kwizinto esizenzayo noma kwimpilo esiyiphilayo lutho nani. I-sacrifice isho kahle ukuthi uyazidela wena. Yes. Yebo. Khamisana nokuyidela. Njengaloku uKristu azidela. Walenga esiphambeni elengela mina nawe. Yebo. I think he also had a choice ukuba wayengathandanga wayengakakwenza. Kodwa understand ukuthi ubaba umnikezile ipurpose okufanele ukuthi ayiseve. So ke walenga. So nathi ke manje kufanele ukuthi sikhumbule njoba sisele ke manje la kufanele ukuthi nathi kube khona ama sacrifices esiwenzayo. Yebo. Uyayidela umzalwane no longer conforms unto the standards of this world. Umzalwane akasenandaba ukuthi ngokungaconformi ubukeka kanjani noma uthatheka kanjani kwabanye abantu. Umzalwane remains faithful to uNkulunkulu ombizile noma omlandele kulensindiso. Yes. Qiniso.
ngoba somehow into nje kaSathane i-opposition lenkulu kangaka uSathane wenze njani uSathane ubheka umuntu nje ukuthi uNkulunkulu lo baba lo ufuna ukumsebenzisa okay abheka isimo salo baba alright yini ubaba uyaqala emsebenzini kaNkulunkulu ngempela uyammela uNkulunkulu uyalikhuluma iqiniso likaNkulunkulu uyahamba ngezindlela zikaNkulunkulu uthola ukuthi uSathane uzobheka ukuthi yini konje lo baba engingamshaya ngayo ukuze angakwazi ukuqhubeka ame kuleli qiniso. Yeah. uSathane will always discredit abantu uNkulunkulu afuna badlulisa ama messages. Yebo. Umsebenzi wakhe lo usemsebenzini naye bazalwane futhi asikwazi ukumsola usemsebenzini la wombuso wani wobumnyama umbuso wobumnyama ufuna ukwenzani ukuqumba phansi umbuso wokhanya. Yes. Upersistent uSathane uconsistent futhi eyintweni azenzayo. Yeah. Which is something okufanele ukuthi noma ngabe thina siyi-adopt kufanele siyifunde siyi-adopte ngempela ukuthi nathi we need to be persistent kufanele sibelese futhi sibe consistent ekubeleseleni kwethu singayeki. Yes. Ngoba kayeki yena akekho umuntu ongagive up njengoba uSathane agive up noma ungamshaya namhlanje akana nkinga uyahamba usayokuplanela kahle na usazophinda buye akanawo amandla bazalwane lokho kuliqiniso elingephikiso akanawo amandla futhi we are not even exalting him kwi level kaNkulunkulu ngoba he does not belong there. Yeah. Kodwa kusalayo this guy unawo amaqhinga. Amen. Tactical. Yes. Nani which is something akwaziyo ngayo ukuthi angimqumbe phansi umuntu. Kungakho ke njalo kufanele senze njani sihlale siyabantu abathandazayo without ceasing abantu abahlala ezwini abantu abamnxusayo uNkulunkulu njalo abantu ababantwana ngoba uma umntwana uyohlezi njalo ucela ukuthi mzali wami ngicela ungisize anginalo ulwazi la ukuze ngizokwazi ukuqhubeka ngiphile kahle kule ndlela ngidinga wena njalo kodwa uma ngabe sengiyumdala kuNkulunkulu kusho ukuthi senginamandla ukuzibambela izinto nokuzenzela izinto ngaleyo ndlela alukho usizo engilidingayo kuye ngaleso sikhathi ke ingalesikhathi uSathane kwazi ke ukusishaya ngaleso sikhathi. Isikhathi imessage ephilayo le emnandi ukuyidela ke bazalwane kusho ukuthi nje into eziningi nje ezazimnandi kuwe ezazizinhle ezithokozisa azisathokozisi ngoba wena usunakekela inhliziyo kaNkulunkulu wena usuzonda izinto ezizondwa uNkulunkulu uthanda izinto ezithandwa uNkulunkulu awusahambi nje abantu bakulelizwe lutho you no longer conform njoba lisho lapha na ku verse 2 awusaconform nje kulama standards ngoba ngokaNkulunkulu le standard sale system yalelizwe I designed vele ukuthi isebenze against umbuso kaNkulunkulu. It's possible to live kule system kodwa against yona isystem. Ngomuntu uzothi hayi sisaphila khona la emhlabeni okusho yes siphila khona la emhlabeni kodwa uNkulunkulu has given us iauthority nedominion to be above every living thing ekhona la. So lezi zinto asisezukusicontrola. Asiseze ukusilayela njengoba bezazi silayela sisele ekungazini kwethu. Njengoba sesinolwazi manje ulwazi luyipower kakhulu emntwini. Awusamanipulateeki ngoba ulwazi lukaNkulunkulu lukhona kuwena. Ingqondo yethu yenziwe kabusha. Awusahambi ngale yangqondo yakudala. Say renewed manje eyethu ingqondo sesihamba ngengqondo kabani kaKristu. Mayikubekini lo mqondo wawukuyo inkosi uJesu. Yes. So kuloko ku sacrifice sithola identity yethu la ufumana khona identity ngesikhathi uNkulunkulu emfundisa umzalwane ukungena ngempela ekusacrificeni nani ekuwalking ukuhamba lendlela ufumana identity yakho lapho ukuthi hawo ngempela identity yami is in Christ. Yes. Ubese ngesikhathi usufumana identity uthola ipurpose ke manje ukuthi yini elindeleke ngami ngoba wonke umzalwane ozelwe ngaphansi umuntu obuzelwe ngaphansi komthunzi welanga unikeziwe a certain purpose okufanele ukuthi azoserve uNkulunkulu ngayo la emhlabeni. Yes. Asizelanga nje ukuthi sizodla silale sisebenze nje kube njalo kube manje cha khona lento oyilethelwe la. Akekho omunye umuntu onikezelwe lento onikezelwe yona. Ngizwa kahle. Okusho ukuthi mungekho esikhaleni sakho si vacant. And uma si vacant kusho ukuthi khona la ukushayeka khona. Uthola ukuthi wena ungenzeka ukuthi uactive kodwa awukho active kuphi kwipost yakho uactive kwenye post konke kokwenzayo kusho ukuthi it is in vain ngoba
awunikezelwanga lokho and angeke ukwazi ukukusiza ngalutho Right. until usuke lana ubuye la. Yes. Wabuyela la kule la uqala khona ukuphila kube active yonke into kwenzeke lezi zinto vele uNkulunkulu akade ehlela ukuthi zizokwenzeka ngawe. Hey ngiyakuzwa. Sisipho umuntu nomuntu uyisipho uNkulunkulu asilethile emhlabeni uyisipho kuphi komunye umuntu. Simseva kuphi uNkulunkulu? Simseva uNkulunkulu through serving his children. Yeah. Mawusho kanjalo sinikela ngemizimba yethu le ayifunayo ibe imizimba ephilayo. Usuku nosuku nje uphile leyo mpilo ubaba uthini namhlanje. Yebo. Kube umkhulu kwami namhlanje Nkosi ngicela uthumele umuntu esimeni sami nami ngithumele esimeni somuntu. Yes. Ngesikhathi engithumele esimeni somuntu ngiyaseva ngesikhathi lo muntu ethunyelwe esimeni sami uyaseva. Yes. Umbuso wenze njani? Uya establisheka uyasukuma uyama on a daily basis. Yes. Kodwa uma ngabe nje hayi lutho nani nje mina ngikhathazeke nje ukuthi nje engabe okwekhaya lami engabe baba engabe kanti ngesikhathi ukhathazeka ngokukaNkulunkulu uNkulunkulu make sure ukuthi nokwakho gets taken care of. So ngiyayifisa nje lena ukuthi igqile bazalwane kumzalwane ukuthi as much as abantu benikeziwe ama gifts we do not worship gifts. Right. Abantu sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Yebo. Ngomusa wakhe wasinikezela kwalezo zipho lezo. Ngokwesilinganiso sakhe futhi azi ukuthi njengoba ngimnika lesi silinganiso lesi uMr Shabangu siyohamba sifithe la bese nginikeza uMr Zwane sihambe sifithe la nginikeze sinompumelelo sihambe singene kuze kwakheke ini kwakheke lo mzimba. Yes, qiniso. Asikho ke isipho esihamba sihambe kufanele ukuthi kube yisona esirulayo ngaphezulu kwalezi zipho. Ngoba kahle kahle kwakhiwani lana kwakhiwa lo mzimba ukuze lo mzimba uphelele udinga zonke lezi zinto. Futhi akekho ongabalekile kulo mzimba. Lutho. That's why ebafuna bonke abantu ngoba bonke abantu babalekile. Wabadala futhi bebalekile wamnikeza ngamunye ipurpose. Omunye uthe nje ubaba wena uyosiza umbuso wami financially uyoqhamuka nje ekhaleni ungene wena wenza ukuthi ivangeli liqhubeke ngaleyo ndlela engokuyalela ngayo. Omunye uthe hayi hamba wena uyovangela wenze lokho. Omunye uthe hayi wena uyokhulekela abantu baphile ku-advancwa the kingdom of God. Ngalezo zindlela uNkulunkulu anikezele umuntu nomuntu. Iyasho ke futhi lento ngaphakathi uyayizwa on a daily basis ukuthi wena mina ngidinga kaphi and umisho kanjalo ekugqusha awuphili kahle uma ngabe ungakwenzi. Yes, kuba khona le void, le emptiness. Ukuthi angikhona into engingayenzi manje. Yavele bakhona abantu abanjalo athi manje yaza ngikhona manje lento le. Ile oyishoyo until uzuzungena espaceni sakho. Kube imawuthi uzukhuleka. Because useku-position yakho manje. Ngoba ngampela isikhathi esiningi nje uma sikhuluma iqiniso uma singakayamukeli indodana kaNkulunkulu ophezulu konke ihlala ikhona le void. Ngoba kusuke kuna this missing part, missing link ekhona edinga ukuthi igcwaliseke ukuze lo mzalwane ezophelela kwi-identity yakhe nani ne-purpose yakhe. Yes. Njobe engafani lama identity nama purposes ngiyaye ngithi mina isikhathi esiningi uma ngibhala ngithi mina ngiyacela ngiyakunxusa vela nale purpose siyayidinga le purpose siyashoda uma ngabe singayitholi okusho ukuthi akavela uMr Shabangu nale purpose uNkulunkulu amnikeze yona ukuze ahlumelelise ini umhlaba la sihleli khona. Kodwa uma ungabe ungaveli khona la sishoda khona ngoba uthola ukuthi thina sibekwe eduze kwakho nje ukuthi wena uzokwazi ukusihlumelelisa ngalezi zinto kodwa wena uzithulele nje mhlawumbe uyasaba mhlawumbe ikuphi mhlawumbe ikuphi. Oh yeah. Kodwa ukhuleka nje Nkosini, Nkosi ngicela ungisize ngikwazi ukuthi ungiphi isibindi, ungiphi boldness yokwazi ukuthi ngenze lokhu okufunayo. Yebo, qiniso. Ngesikhathi usukwenza futhi awulindele izandla ezishaywayo, awulindelwe pat on the back ukuthi nje hey hayi washaya, hayi ngoba manje konke lokuhamba kuhambe kusibangela inkinga kule ndlela yethu yokukhona. Sifike sila sikhona nje namhlanje ngenxa ukuthi sifune ukutshelwa ukuthi hayi uyashaya safuna ukuqhawulwa ukuthi hayi yabona mase kufike wena kugcina kunezinto nezindlela esibizana ngazo zonke lezi zinto ogandaganda nobani bazalwane kuyizinto ezingekho nje
ngokukaNkuluNkulu okungekho biblical. nalento yogandaganda nje ayikho biblical. Ayikho biblical. Eish bakithi Kukhona abapostoli abafundi ama disciples ngoba ama disciples ayemaningi abahamba noKristu. Yes. Ayikho neyode esithola ngayo ukuthi babehambe bethi mabefika endaweni ba praise banikezwe kahle kokwenzeka the opposite. Babe lize khona la lisho khona izwi ukuthi babe ama nobody. Yes. Nabe qhamuka khona abantu babengabathatha serious nani babengafunwa bepersecute benziwani okuyinto ufanele ukuthi siyabonga moya ngcele okuyinto okufanele ukuthi uma ivela manje siyibona fanele bazalwane sizibuze question izinto ezithize uma sikwazi ukuhlola igospel lesa yamukelayo ukuthi uma ngabe namhlanje sekuvela ukuthi usisinompumelelo ufuna ukuthi athandwe kube nabantu nje impela kungaba isigungu sika sisinompumelelo sikufunde kubani konke lokho ngiyakuzwa bapersecute kangaka nje babulawa kangaka bashaywa kangaka uApostle Paul bengagive up beqhubeka benza lokho kwakungekho wayethi nje hayi impela nje thina we are rooting for you yebo bebekhona abazalwane laba abahamba nabo bakhona vele phela nana kodwa lento ukuthi umhlaba wawungabafuni yebo so namhlanje fanele sikwazi ukuphinde sihlole leli vangeli ngabe ilona indlela engiliphethe leli lingenza ukuthi ngivunyelwe ngoelethu yonke indawo la ngiqhamuka khona ngivunyelwe ngoelethu la yonke indawo la ngiqhamuka khona kusaseyiyo yini le gospel kaChrist uma kunjalo kungani uChrist wayengavunyelwa ngoelethu yonke indawo khona umbhalo engeke ngafunda nje insukwini ukuthi wafida 5000 kodwa ba 500 kuphela abamlandela nani zonke uyayibona le nto ukuthi uze uyabatshela ukuthi hayi uyazi ukuthi nani aningilandeli ngenxa yothando lisenhliziyo kungenxa yokudla enikudlileyo ngoba nje nasuthi izolo ndibuyile namhlanje sazodla okuyinto eyenzakalayo namhlanje so kufanele ukuthi zonke lezi zinto sihlole le gospel ukuthi sikhulekele ngisho abantu abayidlulisayo le gospel ngoba they will always be under attack ngoba usathane kuphela into angayifuni iqiniso and uNkulunkulu encourageani ufuna nje abantu abazoma kuphi iqinisweni powerful le ndaba iliqinisa impela ngiyayizwa so ngiyamnxusa nje umntwana kaNkulunkulu siyasicela leso sipho leso uNkulunkulu akunikezele sona siyasidinga kahle sinecessary ezimpilweni zethu yes njengalokhu sinecessary nje ungakhubeki ungaphatheki kabi ukuthi ngesikhathi uhamba awatholakala lamaphetho in the back uma engatholakala ngempela akube ukuthokoza mntaka kaNkulunkulu iyona impela indlela leyo oyihambayo yebo kodwa once one ne following once be consent zinuke ukuthi kukuphi la engathi angihambisi kahle khona kwesinye isikhathi kusuke kungasiwena kwesinye isikhathi kusuka ngapha uSathane influencer ngapha esidini labantu bese ugcina nawe usungena ke manje uwomapha kulento ngoba abantu ibona abaqhamukile bathi nje sisimpumi nawe ugcine ke manje uwomapha ngoba nje ngokwe nature nje umuntu uyakuthanda ukupraiswa ngakho nje masiqapheleni bazalwane sikuqaphelisisa hayi ngiyakuzwa sikuvumele futhi ukuthukwa omunye nje ngiyakhuluma naye enzokwini lapha ethi hey angisathukwanga kanje futhi beworried ngempela worried ngithi mina kuyena ukhathazwa yini bekuthuka umele ngabe ajabula ke wena ipattern parcel impela yalolu kahle yebo abakuthuka impela iba worried mabe ngasakuthuka ayi futhi mabe sekunenkinga ke lapho sekunenkinga siqhubeke ngicela nje ukuthi mhlambe sifunde laphayana ku encwadini ka1 Timothy chapter 2 sifunde laphayana verse 3 kuya ku6 For this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Okay lelo singadlula nje ngoba bengifuna linikeze understanding kuleli elilandelayo uverse 4 Who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth.
benganakile ke nokuthi sesiyikhulumile ke impela futhi leyo ndaba sikhulume futhi kakhulu Yebo. la ukuthi ke uNkulunkulu inhliziyo yakhe ukuthi udesire ukuthi wonke umuntu Yes. afinyelele eqinisweni lakhe Yes. lokusindiswa. Yebo. Uverse 4 lo ucela ukuza uverse 5. Verse 5. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Hey, uverse 5. Uverse 5 futhi naye sesimkhulumile kakhulu ukuthi akekho komunye umlamleli esinayo Yes. sinikezwe yona. Sinikeza uKristu. Uyena Kristu lokufanele simlandele. Yes. Uyena Kristu lokufanele sibuze kuye izinto. Uyena Kristu ofanele sibheke ukuthi imalithi mayikube mawube kithi lo mqondo wakuye imuphi uma ngabe nje kufanele ngenza ama decisions konje uKristu bengenza njani kulelo ntusana kulesi simo enguso bese ngumoya engcwele asipha lo mqondo ukuthi yena mina bengingaba kanje ngibe kanje na kanje ukusho ukuthi ndakanjani sekufanele ukuthi nami ngibe nalowo mqondo ngiyuthathe ngalendlela yasho ngayo lesi sinqumo ofanele ngisithathe. Yes. So asinaye komuntu Yebo akekho. asinayo umuntu Only one. mortal man nje ophilayo akekho akasiyena umlamleli uyedwa nje saphiwa lona futhi kuyoze kube semaphakadeni. Yes. Uyena lona esibhizi nevangeli lombuso nje ukuthi silindele ukubuya kwakhe akwazi ukuthi alande ibandla lakhe kwahlulela umhlaba ngendlela yokwahlulelwa ngayo sime nje ngalomlamlelo Lapho. yedwa. Yes. Kuzwa kahle. Who gave himself a ransom for all, to be testified in due time. Amen. Wazinikela ke yena waba iransom waba umnikelo ophilayo. Yebo. Ukuthi ke siyufakaza ngaye in due time lo sisho ukuthi ingaye yonke le ndaba kubhizi kangaka nje silindele nje ukubuya kwendodana kaNkuluNkulu ophezulu konke. Yes. Siyazilungisa nje sizilungiselela ukubuya kwendodana kulungisa umakoti ukuthi umkhwenyana uma ebuya Yes. athola umakoti elungile. Yebo. Ukube kuthiwa akusinjalo ngaba ngikholwa ukuthi ukhona ozikhathazayo nohleli enza lokhuyana nalokhuyana ngaba kukho. Ngaba ku. So nje sibambeleleni ke kulomlamleli. Yes. Kusewuye nje namhlanje ngisho kahle izwi lakhe uNkulunkulu lithi uyasinxusela njalo uKristu kubaba. So ke masibambelele lapho nje kutheni silamlele umlamleli wethu. Yes. Ukho konke nje sihamba thina ekunya sikuboni sicela usisize usibonele ngaphambili bese uyasiwonisha sikwazi ukuthi silungise. Yes. Enye into ebalekile ke kufanele sikhumbule kulesi sikhathi njengabantwana bakaNkuluNkulu ukuthi uma ngabe sikhathazeka ngenhliziyo kaNkuluNkulu kufanele siqonde ukuthi kulesi sikhathi uNkuluNkulu ngabe wenzani. uNkulunkulu uyalungisa wakha amasotsha ubhizi uyawakha uyawa-equipa for isikhathi lesi esikuso nesikhathi esinye esiseza ngoba kuyoba buhlungu kakhulu ukuthi singabi nakho ukuqonda ukuthi siseneyikhathi ezinzima kakhulu ezizayo okufanele ukuthi sizilungiselele zona. Yes. Uma ngabe singazilungiselelanga zona ziyofika kithi as a surprise and njengoba singazange siyilungiselele okusho ukuthi siyokhala ngaphansi. Yebo. So lesi sikhathi ke sibiza ukuthi umzalwane nomzalwane asebenze salvation yakhe ngokwesaba nokuthuthumela. Yes. Okusho ukuthi ngempela sifanele ukuthi sibe abazalwane abahlalayo ezwini. Sifanele uba abazalwane abapresenta our bodies as a living sacrifice, holy and acceptable. Siyabazalwane abafanele bakhumbule ukuthi kunenjongo yokuthi uNkulunkulu angilethela emhlabeni ngisize baba ngicaciseleke ngaleyo njongo ngingaphelelwa izinsuku zami ezweni lasemhlabeni ngingazange ngakwenza lokho obudinga ukuthi ngikwenze. Ngoba abazalwane uma ngabe umuntu engazange abe operationally kwindawo yepurpose anikezelwe yona kusho ukuthi kukhona la kuhambe kwashoda khona in the kingdom of God. Ngoba nomunye unesikhala sakhe unendawo yakhe. Yebo. So ke asiqaphele ke manje ukuthi ke njengoba kwakhiwa amasotsha nje awakhiwa ke kamnandi lamasotsha. Ayikho into emnandi ebusotsheni bazalwane ukuthi ungathi nje hayi masilwa nje hayi kusuke kumnandi kutamatisi nje kuhamba kahle kusweet kuyashelela akunjalo. Yebo. Ukhala isibhamu empini kube yilo njoba sazi ke thina ukuthi nje singabantu basempini kusho kona ukuthi ziyoqhamuka ngapha nangaphi inhlamvu bazalwane singasasho mhlawumbe ukuthi sikhuluma ngeinhlamvu eziliteral kodwa sikhuluma ngeinhlamvu ezenzeka la embusweni. Yebo.
Kufanele sihlale silindele siprepared futhi samukele ukuthi iyona impilo lena esanikezelwa yona. Yes. Ngakho ke kufanele sibe abantu abanjani manje abaqondayo ukuthi njoba ngiyisotsha nje kufanele ngibe ready to fight at all times. Yes. Kodwa futhi asizenzeli lokukulwa sizilweni khona lo esilwa ngaye. Ngakho kufanele kube kwi relationship ngampela intimate naye ukuze ayokwazi ukuthi ngampela asimele. Yebo. Okusho ukuthi kahle kahle siyadingeka sibe abazalwane abanjani aba in good standing kanye naye uNkulunkulu. Yes. Singeke salindela ukuthi siyafuna ukuthi yena adlale iphathi yakhe kodwa thina sifuna nje thina ukudlala uMasigalomba bese silindele ukuthi hayi ukhona ubaba uzofika enza izinto zenzeke. Uyasidinga sikwi partnership lana siyasebenza nomunye enza umsebenzi wakhe nomunye enzo wakhe. Yebo. Ukuze siqonde futhi nangemsebenzi yethu elindelekile ngathi umoya ongcwele uyakwazi ukusambulela uyena ubaba osambulelayo. Yes. Yini edingakalayo baba ngami ngaleso sikhathi ngicela namhlanje uphinde ungikhombise kukuphi la udinga ukuthi ngingene khona esikhaleni namhlanje ngampela ubaba uyawusikhuluma. So okusho ukuthi siyakhathazeka thina ngezinto zombuso ngoba thina siyabantwana basembusweni. Yes. Embusweni futhi akukho ukuthi siphinde siphume sithi hayi no it's time ngisaphumile embusweni ake qhubeka okuyicha. Sihlala la siphila la. Oh yes. Silala la sidlala embusweni. Yebo. Ngozwa kahle. So nje in him we have our being. Konke kwethu nje sihlala nje kufanele ukuthi iyenzeni konke okuyimpilo yethu kuworship uNkulunkulu. Yes. Ngisho singekho enkonzweni, ngisho singekho nabazalwane, ngisho siku okwethu nje fanele kunikezele iworship uNkulunkulu noma ngabe yini le esiyenzayo. Yes. Ngiyacela sifunde lapha encwadini yamaGalatians chapter 2 verse 20. I have been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith in God, who loved me and gave himself for me. Amen. Yes. Ukusho kona ukuthi isotsha ke lelo. Yes. Isotsha njalo saziphileli ke. It is no longer isotsha, but Christ ophila phakathi esotsheni. Oh yes. So ke lokhu Christ akushoyo isotsha liyakwenza. Mayethu Christ siyadubula ngalohlobo isotsha liyadubula. Mayethu Christ no siyayibamba sidubule njengamanje siyama isotsha liyama. Oh yes. Mayethu Christ cha siphenduli kuloku isotsha liyathula. Kanjalo mayethu Christ hayi la ake silungisa uthi ukuvula umlomo sikhulume isotsha liyakhuluma. Nje okusho ukuthi ke manje akusekho ukuthi wena uyazithathela izinqumo ngoba wena you no longer control anything. Ucontrolwa uChrist ophila ngaphakathi kwakho. Yes. Futhi awukwazi ngisho ukumquestion ngoba yikho uNkulunkulu into ayenzile wayenza yayiphutha noma yangaphelela noma yini ngoba kuyoba kubhlungu kakhulu mangabe siyabazana nabayocabanga ukuthi uNkulunkulu kenza izinto ezingaphelele noma uNkulunkulu ukakhipha into engaphelele ngandlela thize akasiyena lo uNkulunkulu lo. uNkulunkulu uhlale intentional nje wasisho ukuthi inhliziyo yakhe ingomuntu ingesoul yomuntu. Osho ukuthi yonke into akayenzayo kwi-intentional ukuthi ngifisa ukufinyelela kule goal yokuthi isoul yomuntu ibe saved. Yes. So ke akukwazi ukuthi kutholakala ukuthi hayi yazi u90% waye intentional uNkulunkulu kodwa nje u10% hayi ube ngasekho nje intentional ubesenza nje for fun noma besethi nje hayi ama editions ayikho into enjalo. He's always intentional, always on point. Ukuthi kufanele ukuthi kwenzeke lokho nalokho. So ke kufanele ukuthi sibe nale soldier mentality yokuthi nje okwethu ukuhleka nokujabula okwesikhashana bazalwane kuba umzuzwana. Emva kwaloko ziyakhwica kuyaliwa sisempini. Yebo. So usinikezile futhi lamandla ukuthi isotsha liyonqoba zonke izimpi esinikezelwe zona ziyanqotshwa. Okuhle. Futhi sikhumbule ukuthi ekunqobeni kwethu singafuni le win ebonakala ngamehlo enyama. Most of the time when you are dealing with the things of God akufanele unake le win ebonakala ngamehlo enyama. Kwesinye isikhathi khona umzalwane wakwathi ngelinye ilanga kuNkulunkulu sinqoba sihluleka
usho ukuthi ngesikhathi ushona phansi yeah kubonakala ngazathi wena uyahluleka kanti kahle kahle wena wenzani uyanqoba. oh yeah So i-victory kaNkulunkulu ayifani ne-victory yasemhlabeni izikhathi eziningi. Kungakho size sifinyelele ko Romans 8:28 ukuthi konke kusebenzelana kube ngokuhle ngoba yena uyabona ukuthi lesi simo lesi besizomshaya umntanami awuthi ngisiqhamukise ngalendlela senze nje bese kusebenzela okombuso kaNkulunkulu kube ngokuhle. So ke asidingi ukuthi kufanele ukuthi nje ngithi nje I won. I won ngoba kwayona leyo ukuthi I won igcina idala enye into ngaphakathi kwakho ezogcina ixabanisa nobani noNkulunkulu. Oh yes. So ngesisikhathi nje ngempela uyothi unqoba wena kodwa ube uhluleka. Masikubheka ngamehlo enyama sikubona uhluleka kanti wena uyanqoba. Hey amnandi lamazwi yes ayafuneka. Kanti ngempela futhi unqobile unqobe which is something also futhi angafuni uNkulunkulu ukuthi senzeni siboast ngayo. So kulendlela vele ziningi kakhulu indlela uNkulunkulu operate ngazo okusinsikhathi ongazi umuntu mayithi mayihleli ethi uya analyze athi I know hayi uNkulunkulu ubuye abe unfair abe njani cha uNkulunkulu yonke into ayenzayo icomplimentar inhliziyo yakhe akafuni futhi ukuthi kube khona izinto enzelelayo noma aba nama favorites kuzona. Yebo akanaka ukuthi ngoba uMr Shabangu hayi angisale sengenza nje angisale sengimcha akanjalo lokho akushilo nje ezwini lakhe kunjalo whether uMr Shabangu noma usisi Nompumelelo noma uMr Nhlangothi imile nje kanjalo injengoba injalo lishilo izwi lathi akaguquki yena ithini esiguqukayo kanjalo nezwi lakhe kuthiwe limile phakade. So akukho ukuthi kukhona ukuthi wena ungathi hayi ngizozama ukumshaya ubaba ukuthi hayi nani baba uNkulunkulu uya understand understandiswa abazalwane umile nje lapho akabheki nani ukuthi ubani loyo nje obusho ngempela msebenzi akabheki ubuso bomuntu ukuthi ubani loyo ayangisale sengimenzela cha ayinjalo. Hayi ngiyakuzwa usukhulume nje namazwi futhi azokhuthaza nomuntu obecabanga ukuthi useshayekile sekuphelile ngaye ngoba omunye umuntu naye uya ngenyama abheka inyama yakhe athi sekuphelile ayisekho into engiyona kanti cha in most cases uyanqoba ke amen msesho ngiyaxoxa in most cases ngempela uNkulunkulu mangabe ezokwakha ngokweqiniso nje uma si ngempela siyibuka indlela enkulu uma ezokwakha uyawisa indonga ezindala uyabhidliza lokudala ngoba ufuna ukuestablish so ngeke akwazi ukuestablisha phezulu kwesisekelo esingekho right. So fana abhidlize konke azayobhidliza kuphi ne-foundation yakho ukuze kuzoqalwa ke manje ngebuya establish uqala into entsha enhle namandla fanele kuyoqalwa phansi even from i-foundation akakwazi ukuthi hayi ngizokwakhela isiZulu sithi angazi noma yini eyakhela ngequbenge cha uNkulunkulu akakheli ke ngamaqubenge. uNkulunkulu ufuna into yakhe nje eqalayo foundation yayo fanele uKristu akhule nayo lesi structure ngoba lokhuyana akuyisebenzeli lesi structure lesi akusebenzeli. So ke siya kule point yokuthi isikhathi esiningi izinto zikaNkulunkulu kuba ngazathi njalo baba uma yenza into kuba ngathi uyahluleka kanti uyazi yena ukuthi hayi wait for the end product ungakhathazeki nje wena ngiyeke ngempela ubone ukuthi hayi kuyahlula. So ngesinsikhathi kakhulukazi umzalwane uma ngabe akhiwa uNkulunkulu renewer imind transformer enza konke uyasusa uyapruna wenzani upruna lezi zinto esicabanga ukuthi emhlabeni uma sinazo singabantu siphelele. So baba bathi no ukuyisa kalasha lokho siyakususa naloko akufanelekile akusebenzi sifaka lokho sieda lokho senza lokho mangabe kade sisusile mhlambe sidinga ukumboza la sidinga ukwenzani siminus la noma siede la sithini. Hey mawusho kanjalo ngikhumbuza ke manje kufika le indaba kaJesu yena self amen babethi baqedile ngaye amen uma ngabe bembulala benza yonke into bathi hawu sesiqedile futhi size samvalela nasethuneni sesiqedile emehlweni abantu kwakunjalo futhi nje babeqedile kanti indaba yayiqala phansi khani ke ila khani iqala ngempela yebo andiqala ngamandla phelele angadingeki edwa ngalutho apha ayoze nje asifikise kuphelelweni kwesimo.
nguzwa kahle. njalo nje ukuthi ke kufanele ukuthi siyibheke ukuthi okay njalo nje sibheke Kristu njengoba usho nje ngempela nakho uKristu nje ngempela wayehlekwa ngithi benzani ngizane ethomile bamlontuze uvinika kwakuyisihlekiso nje nazo zonke lezo zinto babelana ngempahla yakhe bethini ngempela babebona benqobile ngaleso sikhathi kanti cha ibona bavusa umnqobi impela bayamisa umnqobi ingona phakade ke this time nje so kwathina ke masibona kwenzeka empilweni yethu singabi naluvalo singabi nakwesaba noma yini empilweni yomzalwane eyenzakalayo empilweni uNkulunkulu intentional ngayo noma ngabe yimbi kangakanani uintentional ngayo he allows certain situations lethi izwi akusiyena osifake kulungweni kodwa he allows those situations to take place ukuze kuzofinyelela kule end product esebenzela umbuso kaNkulunkulu siyothi amandla akhe siwabonephi uma ngabe singazange sabona izinto ebese kuthiwe nje zi-irreparable sophinde zilunge naneni ngangitsheli ngonompumelelo mina leyo ntombazane leyo nani afike uNkulunkulu athi nayi ke le ntombazane ayisuse lokho ayiprune ayenzeni ayipolish azenzele umathanda abese kwantombazane leyo ayiqondi ukuthi kwenzakalani ngesikhathi kwenzeka nayo ibona ukuthi nje hawu kwaze kwaphela ngami ngaze ngaphucwa lokhu manje kwaphela nje ngaze ngabe ihlazo ngaba yini kanti uyazi yena ukuthi lelo hlazo lelo ongena kulo liyasisebenzela ukuze ngelilanga sothola omunye umuntu wesifazane osehlazweni oxakekile onganayo isolution yokuthi konje uyophuma kanjani leli hlazo bese uyafika ukhuluma ukuthi hey mina ihlazo engaphuma kwalo lithi athi umuntu hawu akusho ukuthi nami ngiyophuma ngampela futhi lalo liwese kunelami it's usually the case uNkulunkulu uma ngabe kunabantu abathiza afisa ukuyobalanda lo afisa ukumsebenzisa ukuyobalanda umngenisa le ebumnyameni obukhulu kakhulu okudlula laba azobalanda bakithi njalo so ke kungakho kubalekile noma sibuka impilo yomzalwane singasheshi sikhulume sithini ngoba asisazi ukuthi uNkulunkulu yini la yenzayo yini la ibuildayo yini la ibhidlizayo for what purpose amasotsha isotsha nje so kwakhiwa isotsha ke ngaleso sikhathi isotsha libone ngesikhathi futhi singeke sawaqamba manga bazalwana ukuthi ngesikhathi isotsha lakhiwa kusekumnandi lithi nje Jesus Christ kwamnandi cha kuyazwela phela abazalwane as much as sifundisa ukuthi kufanele sikubekezele lobuhlungu kuyazwela kusuke kubhlungu kushaya kodwa amandla okuqhubeka ukuleyo pain wathola kuyo uNkulunkulu uba nale assurance lena eqinisayo njalo nje ukuthi asiqhubeke nje asambe kube khona lento eyizwayo ngaphakathi ukuthi kukhona la esibheke khona noma ungana understanding yako uyoze mhlawumbe uunderstand so ufike kuphi khona kuleyo ndawo yes amasotsha ke nje kuphela afunakalayo angeke silunge mangabe sithambile bazana ngeke sikwazi ngisho uqinisa abanye ngeke sikwazi ngisho ukuphilisa abanye ngeke sikwazi ngisho ugqugquzela omunye uma sithambile nathi ngoba zange siqiniseke eyimenities shuthi ungezi ensindisweni ubanana ungezi ucabanga ukuthi nje konke nje kuyashelela kulula yazi nje ukuthi nje njengesotsha nje kwi-training abanye baze ba give up lapha kuma training bese ku-train and opt for enye indlela elulanyana yebo so nawe lindela nje but okuhle ukuthi kuyahambeka yanikezana amandla okuhamba uye nje sihamba ngaye sime ngayo ngoba ngambe uzuza umuntu mayethi nje hawu mina kube yimi engangidlula kulezi zinto ngabe ngafa uma ngabe intention kwakuthi wena ufanele udlulela angeke uzufe kunjengoba singafi ngokufa komunye umuntu uyayuza umuntu ethi nje hawu mama engashona mina ngangena naye eboxini uma sengcwatshwa nje akufiki nakancane ukuthi ayinama ke ngixhume ngingenela cha awufi ngokufa komunye umuntu so lobo mzima nalobo buhlungu unikezwe strength sokubhekana nabo ngaleso sikhathi ngikuzwa kahle ngicela siphinde sifunde futhi lapha encwadini sibuyela kweka Timothy 2 Timothy chapter 2 verse 15 verse 15 be diligent to present yourself approved to God, a worker who does not need to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Amen.
sinali iBhayibheli lesizulu Shabang. Ake ngibheke efonini. Ithi khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu. Isisebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela siliphinde. Khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu. Isisebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. Bathi asikhuthalele Yes. ukuba isisebenzi Esingenamahloni. esinganawo amahloni. Yes. Yebo, khuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu Unganawo. kuqala. Yebo, isisebenzi esingenamahloni. Uma bazalwane singabi nawo amahloni kusho ukuthi sikhuluma konke lokhu uNkulunkulu afuna sikukhuluma Yes. njengabantwana bakaNkulunkulu. Okusho ukuthi asibi nakho ukuthi kodwa uma ngikhuluma lokhu ngoba ngiyamazi umzalwane ukuthi ubambekile kulokhu ngizoba nenkinga, hayi ngcono ngithule. Cha, lithi izwi kaNkulunkulu thembeka, Yes. ungabi nawo futhi amahloni. Yebo. Ukhumbule ukuthi lezi zinto noma lo msebenzi okhuluma ngawo akusiwona wakho, unomnikazi. Yes. Ngakho umnikazi ukudinga uthembekile kuyena, not emntwini. Yebo. Ngizwa kahle. Kungenzeka ukuthi lezo zinto ozozikhuluma eziyizwi likaNkulunkulu ngempela zizomshaya umzalwane, kodwa at the same time ngalelo zwi uNkulunkulu ufuna ukumsiza lo mzalwane. Kodwa uma ngabe ungazisho wena uba namahloni ufaka lo mzalwane, ufaka wena enkingeni uphinda ufaka nalo mzalwane enkingeni ngoba angeke azakwazi ukuthi asizakale. Yes. Kwesinye isikhathi khona umuntu othola ukuthi wenza into enganalo ulwazi ukuthi lento imxabanisa noNkulunkulu. Kodwa uthola ukuthi wena uyayazi bese ucabanga noma assume ukuthi uyayazi lento and uma ngeke ngayikhuluma then kusho ukuthi ke mina naye we will not be on good terms nani so ngcono ngingayisho. Yes. Ngakho kusho ukuthi ke liyashizwa uNkulunkulu ukuthi akukho esiyoku-add ezwini lakhe, akukho futhi esiyoku-subtracta, siyolidlulisa njengoba linjalo. Liqhubeka lithi uvela uyisebenza sinjani Esiqondisa kahle izwi leqiniso. leqiniso. Yes. Ngoba ayikho enye into uNkulunkulu ayidingayo ngathi singabantwana bakaNkulunkulu ngaphandle kokuma kuphi eqinisweni lakhe. Yebo. Ayikho into emthokozisayo njengokubona umntwana wakhe ema eqinisweni noma ehamba ngeqiniso. Yes. Uma sifunda le ntusana lena yona leli verse nje ngo-amplified lithi study and do your best to present yourself to God approved. Ukuba approved inte umuntu owamukelekayo, okusho ukuthi umuntu uNkulunkulu angeke angabaze ngaye uma ngabe kufanele akhulume ngezwi lakhe ngoba uyamazi ukuthi lo mntwana wami lo uyama eqinisweni lami. So you are approved. A workman lize lithi tested by trial. Lo workman akusu workman nje, just like utestiwe by trial. So ke lezi zimo esikhuluma ngazo ukuthi uNkulunkulu uyazi Udlulile kuzona. uyazi allow lezi zimo lezi zimtest umzalwane kwenzeke lokho leyo ma trials lawo iwona test umzalwane azamfinyelelisa ezingeni lokuthi uba igolide leli lingena emlilweni liphume seline value esabekayo. Okusho ukuthi naye uNkulunkulu suke sebona ukuthi yabona ke lo i-vessel enganawo amahloni ngami, i-vessel understandayo izimiso zami futhi iyazidlulisela nakwabanye ukuthi nabo bazi ukuthi amandla ami anje akudingeka kanje. Lize liqhubele lithi who has no reason to be ashamed. Yes. Lo muntu lo akabi nje nawo amahloni ngoNkulunkulu wakhe. Yebo. Accurately handling and skillfully teaching the word of truth. Lo muntu strive nje kutheni iqiniso likaNkulunkulu makube yilona elirula zonke izinto. Uyahlupheka lo muntu mangabe izinto zikaNkulunkulu zikhuluma ngokungeqiniso. Ubuthonga kabutholi kahle ngoba uyasho lo muntu ongaphakathi ukuthi wathula na izimo zingahambi kahle kungakhulumeki okuyikona nazo zonke lezo zinto. Umuntu loyo njani? Uyisotsha leli eli understand ukuthi izinto zasekhaya lezi and kufanele ukuthi ziphathwe ngeqiniso lasekhaya. Yes. Uma ngabe sezikhulumeka ngenye indlela okusho ukuthi asisezukuservice ipurpose uNkulunkulu ayifunayo, seziyoserve enye ipurpose
agcina umuntu engaphelelanga kuNkulunkulu ngoba iintention kaSathane yokudistract umuntu ileyo ukuthi noma ungamkhonza uNkulunkulu kodwa mawungapheleli kuye. Yes. Omubi. Yeah. So ufuna nje uSathane athi anginankinga babe senkonzweni benze kodwa abangapheleli bagcina nje bayabasonto kunjalo leyo nto nje ayifuna kanandaba kanankinga ukuthi singasonta sibe yinkumbi sibe ngani kanani into emenza ukuthi angalali ebusuku uSathane ilo mzalwane lo njalo ku search scriptures ofuna ukwazi ukuthi intando kaNkulunkulu ithini ngimobheya kanjani uNkulunkulu zonke lezi nanga umzalwane umnikeza inkinga ngoba ngisho evuka lo mzalwane uyavuka uyakhuleka ngisho kwenzakala nini umthwalo lo mzalwane usebhizi uzila ukudla nani lo mzalwane sacrifice izinto ezinange ba renewed transformed engasaphili ngalendlela kade ephila ngayo kuqala ngoba kwesinye isikhathi siyasindiswa ngithi siqhubeke nje siyiphilela ngalendlela besikade siphila ngayo iyo leyo ukuthi hayi imthusi leyo kanankinga uyasho ukuthi hayi kunankinga lapha angeke ngize ngikhathaze nokuyikhathaza ngapha kodwa nanga umuntu engizoba nenkinga naye lo zamayo ukuqonda ukuthi ithini imbalo uthini ubaba ngalokho kwenza njani mhlawumbe kushintsha izinto enkonzweni ayo search ama scriptures ngabe ubaba uthini ngalezo zimo nazo zonke lezo zinto akhuleke umzalwane olwela abazalwana abanye ngomkhuleko abalwele ukuthi uSathane akakwazi ukuthi anga-attack impilo zabazalwane ngalolu hlobo obakhuthalelayo obathwalisayo imithwalo yabo nangoku umuntu ongathi umnikeza inkinga yileyo workman ke test your by trial iyazi le workman ukuthi uSathane unama tricks ngoba uke wafika empilweni yayo wayilontuzo wayizama nani uNkulunkulu wagcina iphumelelisa yagcina inqoba yebo so nje masiqaphela ukuthi ngosami masimene eqinisweni kaNkulunkulu kuyabiza ke vele kuma eqinisweni kaNkulunkulu kubiza uqobo lwakho nje kubiza uqobo lwakho kubize kutheni awuseyi kuba nabangani kubiza ukuthi awuseyi kuba na group nje emanawe nani nazo zonke lezo zinto kulungile as long as okwenzayo uzwa umoya ongcwele approve uzwa izwi kaNkulunkulu approve qhubeka nendlela mntaka kaNkulunkulu qhubeka nendlela. Amen. Sesibheke kona emaphethelweni ngiyacela sifunde lapha encwadini ka John u16 uverse 33. These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Tuzikhulumile kulezi zinto kithi. Ukuthi noma sezifika sezenzeka sibe nokuthula. Yes. Lisasikhumbuza ukuthi siyohlangabezana nezinhlupheko, siyohlangabezana yonke inhlobo yobuhlungu. Kodwa uthi masenze njani? Be of good cheer. Yes. Ngibhena ngesizulu. Singayibheka. Lokho ngikhulume kini ukuba nibe nokuthula kimi. Ezweni niyakuba lusizi. Kepha imani isibindi. Mina ngilinqobile izwe. Yasiqinisa la. Yes. Ukuthi lezi zinto uyikhulumile kithi ukuze noma sesifikelela kuleso sikhathi sokuthi lezi zinto ke mase siyazibona zenzeka zimanifesta empilweni zethu singabi nokwethuka uthi nje asime siqine isibindi ngoba yena wenzeni ulinqobile izwe. Yes. Okwethu nje sokuhamba indlela sikhulume izwi lakhe ngaphezulu kwalezo zimo esizibonayo. Yes. Asicelene usuku nosuku ukuthi asihole kuyohambeka. Yebo. Singatholakala sesithwele izandla ekhanda sithi Jesu ungaphi kodwa uNkulunkulu bekuphi kulesi simo kwenzeka njena akasishina kancane uhleze ekhona nathi masikhumbule nje kuphela ukuthi ukhona uthe uzongena nathi noma besihamba kuphi emililweni enjani amanzi afuna ukusigwinya konke unathi lapho sokubalisiza uthi sekunqotshiwe kodwa kunqotshiwe. Yes. Ulusizi lona akafuni ukusikhohlisa uyasitshela ukuthi luzoba khona kodwa kulolo sizi yenza njani qina isibindi awuzwake uqhubeke nje ngoba kahle i-end goal seyenzekile wena sekukuthemba nje ukuthi hayi njobe ethi wawuqala umsebenzi ufezile hayi ke mina ngihambe nje ngiqhubeke ayiziyanetha kona ziyashaya ngiyezwa kubhlungu kodwa ngenze njani ngiyaqhubeka. Yebo.
masikuye nje enye emva kwenye zishaya sihlale nje kuye Yebo, njengaloku naye masikuye ngempela esesiphambane nje obadesisho wenziwa konke Fido Vinika no bani kukuphi la samuzwe ethini khona athula uwaqhuma nje kuphela ukuthi uyazi ukuthi kuphelelisa umsebenzi lana iqiniso so ke asikwazi ngisho ukulindela ukuthi kuyakwenzeka izinto eziyovuna thina nani cha zonke lezo zenzekalayo sithi nje kuphela sibheke emgomweni yes sibheke nje emgomweni akukho kunye sikubhekile yebo uJoel 2 asiseze kumfunda simfundile sivele sakhuluma Sangena ngaye naye. lapha ya ekuqaleni ngicela sifunde uJohn 14 verse 26 kepha umduduzi umoya ongcwele ubaba uyakumthumela egameni lami ubaba ayakumthumela egameni lami uyakunifundisa konke anikhumbuze konke enginitshele khona amen bazalwane masikhumbule umsebenzi kaMoya oNgcwele okushiwo ukuthi sithunyelelwe yena yes uyena uyosifundisa konke kuthiwa uyena ophinda sikhumbuze konke esiyalwe ngakho izinsuku esiphila kuzona zimbi kakhulu yebo zidinga ukuthi sikwazi ukuhlola ngisho omoya zidinga ukuthi sibe abazalwane abazokhuzwa umoya oNgcwele bangafuni nje ukuzihambela bona betshwiza futhi bangafuni nokumdirect umoya oNgcwele ukuthi makenze njani so kahle thina we are dependent upon uNkulunkulu so uNkulunkulu usithumelela umoya oNgcwele ukuthi uyoba umduduzi umsizi wethu so kasikwazi ukuntantalaza simshiye emuva umoya oNgcwele ezama ukusibonisa sithi thina cha sesazi kakhulu asifune kwazi sicela ukuhamba yebo ngakho sifanele nje sikuqaphele ukuthi lezi khathi not ukuthi sikhona isikhathi empilweni yomzalwane la ekungazange waze wa crucial umsebenzi kaMoya oNgcwele kodwa isikhathi esibheke kusona manje la izwi likaNkuluNkulu lisitshela ukuthi even uSathane uqobo lwakhe is able to masquerade himself as an angel of light siyamdinga kuMoya oNgcwele ukuze asokwazi ukusidisenela ukuthi njengoba evela engathi uyilight lona cha ubumnyama lo yebo ungathi ukhanyanda akasikho nje so qaphela mntanami asilungisa asenze nje ngoba vele uyayibona khona ikhadi la umoya oNgcwele nje asuke sekusiza khona athi uthi uyavela uSathane umbone nje savele ngekhanda athi umoya oNgcwele uyabona ke useze ngalama tricks nani umbonga uNkulunkulu ukhuleke ngampela angakwazi ukuthi ke lento abekade ihlosile igcina ukwazi ukuthi ifezeke yebo so ke nje crucial kakhulu kulezi insuku ukuthi ngampela asimcimi umoya oNgcwele empilweni zethu simdinga ngendlela esima uyena msizi esinayo uyena comforter esinayo yes ngoba uma ngabe singasamdingi konje somthathaphi umsizi umthathaphi ucomforter uhelper wethu ngoba akekho umuntu singakhohlwa futhi ukuthi sisekuyipoint kaMoya oNgcwele singakhohlwa ukuthi baningi omoya bakhona abachithwayo especially these days so ke siqaphele kutheni uma sibambelele kulowo iqiniso ngampela siyosizakala ngoba laba abanye omoya angeke bakwazi ukuthi babe namandla ngaphezulu kweimpilo zethu ngoba lona uyisotshe lesimele elikwazi ukusihola ngeqiniso asiyikuzithola sesikhohliseka sesididiseka ngezinto ezithize ngoba ukhona yena ukusho ukuthi lutho ungasondela kwesinye isikhathi umoya oNgcwele uma ethi ukukhombisa into kwesinye isikhathi akakuniki ngisho i-evidence yokuthi kungani inqaba lento kodwa nje uvela inqaba uze ukuthi yazini iyanqatshwa ke yes angasho ngaleso sikhathi ngampela ulalele uyinqabe kuthi emva kwesikhashana bese yabuye zokukhombisa ukuthi kungani ngangikade ngithi asinqabe lento nani so kufanele ukuthi singabi nalento ukuthi hayi ngithe mangithi ethi uyanqaba ngabuza ukuthi kodwa manje nginqoba ngasiphi akanginiki na evidence la ukuthi hayi mina ngaqhubeka cha okokumlalela nje angeke azasilide astray yes ngaso sonke isikhathi njoba nje ewumsizi wethu uzosisiza ukuthi sihambe endleleni eright singaduki sizithole sesihamba ngenye indlela impela hayi njalo siqaphele isitha sethu esiuSathane asifune lutho bazalwane ngaphandle ukuthi si distract umuntu simsuse ecebeni likaNkuluNkulu ayikho into uSathane ayifunayo ngaphandle ukuthi
umzalwana ngantantalaza asonte enze konke kodwa kusala nje angapheleli ebuNkulunkulwini buka baba wakhe, then lo muntu angeke akwazi ukubona umbuso wezulu. So nje ukwethu ukuqaphela ukuthi uNkulunkulu ngicela ungisize ngiphelele. Yes. Nala ngingaboni kahle khona emaphutheni ami nezinto engingaziboni ngicela ukuthi ungambulele zona ukuze ngeke ukungena phela kuma traps kalo Satan. Yebo. Ngoba uhlale wasetha njalo. Uhlale plana njalo, uhlale neindlela afuna ukuyisebenzisa ukuthi nje singapheleli kuphi khona ebuNkulunkulweni. Yes. Hayi ngizwe kahle. Amen. Nako ngifisa ukudlulisa okunye ukuthi sibheke sinezikhathi bazana sibheke kuzona. Yes. Izikhathi ezisazoba nzima kakhulu ezoba buhlungu kakhulu empilweni zabantu abakholwayo. Uma ngabe silungisa lezi zinto lezi mhlambe zokuthi sikwazi ukuba abazalwane abahlala ezweni kaNkuluNkulu, sibe abazalwane abavumayo uNkulunkulu mayisakha, sibe amasotsha, sibe abazalwane abalalelayo ukuguidwa umoya ongcwele, sibe abazalwane abasacrificeayo, who no longer live for themselves, dinayayo uqobo lwabo. Yes. Esiyokwazi ukuthi uma ngabe siziqaphelile lezo zinto besikhuluma ngazo kakhulukazi namhlanje, siyokwazi ukuthi sikwazi ukubhekana naleso sikhathi esibheke kusona. Oh. Okay. Masingavumi ke manje ukuthi sibe distracted to a point yokuthi sikhohle ukuthi khona la sabheke khona. Yeah. Ngoba iaim leyo ye distraction nje ukuthi aka focus la, focus in the now, and lento engimfocusisa kuyo akusiyo ngisho ekababakhe neyomsiza. Ngenzela ukuthi mayesethi ethi dundu azithole sedundukela kwinto very crucial empilweni yakhe as a believer. Oh yeah. Sibheke esikhathini la kobe sekufanele ukuthi uphendule ukuthi ngabe ngempela uyamela lo Kristu, usamvuma lo Kristu, ngempela uyiyo inkosi nomsindisi wakho, noma uma kungenjalo uma uqhubeka naloko ngabe inhlobo luni lobuhlungu yozwiswa bona, ngabe itorment, ngabe uyaboshwa, engabe abanye bayabulawa, ngabe kwenziwani, okuyizinto ebesazibukela kude thina othola ukuthi kwamanye ama countries bebeloku bezi experience nje beqhubeka befa befela ini ivangeli. So sibheke esikhathini esingemnandi futhi singeke sakubalekela lokhu. Kufanele ngempela uma silifundizwe siqonde ngempela ukuthi uNkulunkulu prophetically wazibeka lezi khathi ukuthi kuyofika lesi, kufike lesi, kufike lesi, kufike lesi. So siphinde singadukiswe ekutheni sizwe ngesinye isikhathi ekhuluma siyabazalwane sithi isikhathi se great tribulation angeke sisifice. Uma ngabe isikhathi se great tribulation thina njengebandla siyobe singekho, what was the intention ye great tribulation? Bikade ibheke kubani vele kanti ngoba phela isitha ngeke sithi sifuna ukuzo hlukumeza noma ukuzophatha kabi laba bavele abangakusona. Kodwa kahle kahle intention yokuthi kuzohlukunyezwa laba the elect abaloku bethe nje uJesu uyinkosi. Yibona laba abafunakalayo ngaleso sikhathi. Nobaba ubhekile ngaleso sikhathi ukuthi yibaphi ke abamile nami manje nakuso lesi sikhathi sekunzima kanje. Kungakho wa prepare ke amasoja beforehand ukuthi uma eficwa isikhathi sempi abezilungiselele. Oh yes. Kodwa if njengamanje we get distracted, as the devil will always plan ahead, usidistractela nesikhathi esinjani esizayo. Oh yeah. Ngiyakuzwa. Okusibuyisela kulesa scripture sokuqala esiqale ngaso sithi watch and pray so that you may not enter into temptation. Oh yes. Ngoba uma singanalo vele nolwazi nazo zonke lezo zinto lezo siyothi masifika kulesi sikhathi nje sithathe ngisho inqumo eziyosifaka inkingeni. Thola ngobuhlungu benyama ngoba sivumanga thina ukutraineka sibe amasoja. So ngenxa yokusabela ubuhlungu benyama sizithole sivuma izinto ezisixabanisa noNkulunkulu forever. Eish. Yeah. So siyadinga ukuba prepared, siyadinga ukuyilungiselela, kungemnandi kunjalo, siyadinga ukuma nakuso lesi sikhathi asilula kakhulu. Isikhathi esenzima kwakhona ukungena nje emkhulekweni, isikhathi esinzima uyazi ukuthi kudonseka kanzima. Yimpi njengamanje. As much as uAntichrist engekho revealed kodwa his spirit is already here and siyamove. So ke manje kufanele siqaphele ngendlela eyisimanga. Yes. Cha, ngikuzwa kahle. Siyabonga nje amazwi okusiqaphelisa ukuthi esihlale sivukile singalele.
sikhuleke singaphezi bese kuthi futhi ongakamamukeli uJesu angazi uyokhuleka kubani ongamamukelanga okuyokusiza nje ukuthi umamukele abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho nawe ukuze uzokwazi ukuthi ukhuleke kuye eyinkosi yakho khona uzokwazi ukuthi umuzwe khona naye ezokwazi ukuthi noma ekuphendula yabona aphendule umntwana wakhe so nje ungasali ngaphandle ngempela njengoba esho nje usisimpumela ngempela zikhona izikhathi ziyeza ziya ngokuya nje zibanzima khona ezinzima ezizayo manje mawungena Jesu manje ngiyasaba ngaleso sikhathi thatha uJesu abe inkosi nomsindisi ungahambe emhlabeni ungenaye amen mthathe amen una futhi ukugcina amazwi awukugcina nje ilawa athi uNkulunkulu uthando yes wasithanda thina singakamthandi yes ngakho uma esithandile singakamthandi makasisize nathi sikwazi ukuthanda omakhelwane sithanda abantwana bakhe sithanda umhlaba wonke uma siwuthanda lo mhlaba sibathanda labo makhelwane simthanda wonke umuntu oyisidalwa sikaNkulunkulu kusho ukuthi siyozihlupha ngaye siyokhathazeka ngokuthi impilo yakhe is not saved oh yebo ngakho ke njengoba Mr Shabangesho ukuthi asimamukeleni ngesikhathi thina sibathanda abantwana bakaNkulunkulu masibakhulekele siyikhulekele insindiso yabantwana bakaNkulunkulu we were once in the same state sokungaqondi ngoNkulunkulu yes at some point in our lives sasingasindiswa ngakho ke njengaloko uNkulunkulu euthando kanjalo nabamkhonzayo nabo abantwana bothando yes uma siyabantwana bothando masikhombise ukuthando nakwabanye nabo sibakhalele ukuthi inkosi siyafisa nabo beze insindisweni ungenzeka sithi siyabakhulekela sibone ngazathi ngesikhathi sibakhulekela ngathi sibhebhethekisa umlilo ukuthi bayebumnyameni kakhulu cha akunjalo qhubeka ungaphezi njengoba izwi kaNkulunkulu lisho ukuthi fanele sibe abantu abakhulekayo bengenjani bangastophi bangaphezi yes ihlala unalo leli themba lokuthi ukhona omunye naye owayeloke ekukhulekelile ebona ngesinye isikhathi uthe ingazathi inkosi yami ubhebhetheka kakhulu nompumelelo uyoshona impela kodwa ngomusa watholakala ngelinye ilanga usindiswa yes kanjalo ke noNkulunkulu ubhekile ukuthi uyakhathalela yini abantwana bami unompumelelo uyabakhulekela uyabakhalela yini nani ngempela ngesinye isikhathi omunye umuntu nje usindiswa nje ngemikhuleko yomunye umuntu angazange azi nokuthi wayemkhulekela yes masithandaneni singabantwana bobaba wothando noma ngabe futhi size sidlule izimene ezinjani ezingekho mnandi la sishayisana khona masikwazeni ukurepair lawo ma relationships lawo sikwazi ukubuyela kule ndawo esake saba kuyona before ngoba uma sekwenzeka singasakwazi ukubuyela lapho suke sekuyinkinganyana kusho ukuthi sesiya avoidala ngandlela sekukuthi nje hayi ngiyamthanda mhlawumbe sengimthandela kude masikhumbule nje ukuthi ubani umuntu ongafisi ukuthi abantu baphilisane ngokuthula uyohlala njalo ecasha emva komakhelwane ecasha emva komntwana wakho ecasha emva kwankosikazi ecasha emva kwebandla emva kanjalo nje ucasha lapho nje ngakho ke thina asiyukulwa ke nabantu siyolwa nje nalo cashile ngemuva uyena kuphela ukuliwa naye ukuthi icebo lakhe imali njani malingafezeki inkosi yomusa inibusisi amen siyabonga kakhulu amazwi amahle siyabonga nje nokuthi ufike uzosisharela futhi sathemba futhi ukuthi ngomusa kaNkulunkulu sazophinda ubuye futhi kusasenjalo sibonge nakwena mbukeli futhi emakhaya ubukele wazofika la siyabonga kakhulu uNkulunkulu abusise wena nomndeni wakho uphinde uyibukele le video ukuze uzokwazi ukuthi iphinde yenze sense kuwena asiphinde sihlangane ngomusa nje kaNkulunkulu kwi video futhi elandelayo amen.